Mnyama wololo. Kumnyama. Kumnyama ngelahlathi legazi yoyoyo. Khanyisani nina badala. Khanyisani zinyoka. Ay, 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 ay. Khanyisani, khanyisani, nyani bema. Khanyisani, nyani bema. Mama, cela ungilinde. Nyani bema, khanyisani. Cela ungilinde. Bye-ke mngani, nangu umngani wakho kodwa sengekhaya. Oh, ya Sandile. Bese ngicabanga ukuthi usungishiyile, ngikubheke yonke indawo. Uthisha ungibhanshile ngifelile ne-test. We, avuye iflop. Awena. Hayi kodwa kulungile asamba. Agodla nje ayothenga phansi sami sekhaya sichitha isikhathi esidlala. Yebo, ngiyakhumbula. Okay, asamba. Yini manje? Yini bese ngidlale? Uyinka kanjani? No, yinhle. Kodwa ngiyayisaba mina. Kahlekisa, akekho omunye umuntu athi usaba inkalangala emhlabeni. Buka ukuthi inkulu. Uthi ngibone. Ashuno. Noma ahlanya eh? Cha, angihlanyi. Ingoba izolo kade ngibuka imovie la kuba khona abangani ababili banqumana izandla khona ubudlelwane babo buzoba ungunaphakade. Uzama ukuthini? Ngikuthole yazi. Ngizama ukuthi mina asenze isifungo khona ubudlelwane bethu buzoba ungunaphakade. Yes, sir. Manje usuzoshela amagama emva kwami. Together we talk, Together we talk. together we walk, Together we walk. together we wash one another's hands. Together we wash one another's hands. Ngiyathembisa ukuthi ngizoba umngani wakho kuze kube. Uye ukuba serious. Sandile! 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 Noma alisise. Sandile! Noma push. Bayaganga. Kade ngangizingela ngedwa bacabanga ngizosaba ukuzingela ngedwa manje. Hayi. Hey baba. Hey baba, wangilinde. Ngihambe nawe. Hayi. Kanti nawe uyayibona lento yalapha? Hayi iyabheda lento yalapha hayi. Ayikho. Bamagwala. Hayi vele ayikho indaba yabo. Amagwala. Bafana amagwala kanje. Hayi kulungile. Ake singaze sibanga umsindo ngoba sesisuse nenyamazana. Donsa! Yebo mkhulu Mbijana. Kunegazi eligijimayo la ehlathini legazi. Uzwani khehla? Khuluma nami ngabe uzwani mkhulu? Focus, Donsa. Uzwani khehla lami? Asambe noma Asambe noma bezonda Umadala bezonda Umadala bezonda Umadala bezonda. Khuphuka amalegini mani ungangenzi isilimo. Noma dlala bezonda. Bahlangene omahlala bezondana. Oh, bahlangene. Yebo. Uyabona bafo labafowethu labo mejo abekhethe nje bafo ukuhamba bodwa. Hayi bafo, hayi inkosi impela makuthiwa siyayithola le nyamazane. Hayi bafo, hayi. Soba u-two nje siyayidla. Ake ngenza iphutha elikhulu kabi uma ngathiwa sibanikeze leyo nyama. Hayi bafo, elikhulu kakhulu bafo. Akukwazi ukuthi ngingazozingela ngizingele omunye umfana mina athi uyagoduka ngoba na ulambile. Hey baba. Hey baba. Uyayizwa leyo nto? Awukahle ukuba igwala. Hawu, sike ehlathini. Inyamazane lezi siyifunayo. Hey bafo, ngiyafisa nga bafo. Iqiniso bafo leyo. Yini bafo lela bafo ngasesihlahleni? Sekuseduze kakhulu ukuthi sesingaphinde emuva manje. Hayi bafo, hayi. Mawusho njalo bafo, hayi. Attack! Asami. Ngiyabonga mntanami, ngiyaziqhenya ngawe. Ngiyabonga sithando sami namhlanje ungenza umuntu ebantwini. Ngiyabonga, ngiyakholwa nalabo ebesemva kwakho bazonyathela ezinyathelweni zakho. Ngiyaziqhenya ngawe, ngiyakuthanda kakhulu mntanami. Kubonga mina ma. Ngaphandle kwakho bengeke ngikwenze lokhu. Ah, kodwa ngane yami uzama. Ngiyakubongela kakhulu nami sisi wami, you made it. Ah, you made it mntase. Kulento lo mndeni futhi yonke into niyenza ngehlobo ngokuzalana kwenu. Ngaphela naku mina niyanikhohlwa mama ngithanda ukubala. Mina ngilale lapha lapha lento yenu engihlala kuyona la. Landa impahla lapha. Umbisimenti lapha kuyasinda ayakwazi ukuphatha lezi zinto lapha. Oh, menza akekho baba uhambe ekuseni eyozingela elapha ehlathini ngizowawo. Usisiza lo liyasinda le nto la. Phasi. Awukahle awukahle mama manje le nto leyo ngithiwe ngiyikhuluma ehlathi kusho ukuthi mina ngeke ngizwakale ekhaya. Umenza usuku kanjani uyozingela ukhona lapha ungamtsheli ukuthi akungena lapha. Ngehlisa umoya Mageba. Umntwana ngizokhuluma naye. Ayikho into yakho nangu lona wena. Wena makhuluma ngehlathi wena ukuthi ngehlathi wena awudlalani wena. Hayi baba, hayi baba. Kuzomele kube nokuchitheka kwegazi. Njengenjwayelo. Abantu sebenokungithatha kancane. Kanti leli ihlathi legazi. Oke wangena kulo komele lichitheke igazi lakho. Negaza Ndlovukazi. Ndlovukazi yezi Ndlovukazi. Wasiletha ngegazi lana. Wasishadisa nemimoya. Makube njalo. Yengwayo. Ngizwa kunomoya onamandla ophikisana nathi kule nkolelo esikholelwa kuyona. Ngiyathemba ukuthi niyakhumbula. Ngike nganitshela ukuthi kunempi enkulu ezayo ngakuthina. Kuzomele sibambisane. Sihambe siyohlasela lempi. Ndlovukazi yami. Sengihambe lonke ihlathi. Ayikho indlovukazi engingayibona efana nawe. Ngakho mina ngithi silindele noma ngabe luphi uhlobo lwempi. Futhi sinamandla anele. Sesikulungele ukudla isidlo sakusisa. Ngabe sekulungile ukudla? Ndlovukazi yami. Ndlovukazi yami. Awuzange ukucacise neze ukuthi yimpi enjani lesi yakuyona. Uzokwazi uma isikhathi sesi-right. Okwamanje kuzomele kube silindele lempi ezoza kuthini. Wena. Unqanda, umlozi, undanzi, kanye nawe yengwane, kanye nawe mlozi. Ilapho-ke ekuzomele sihlasele khona. Makela. Makela. Le ndoda leso qaswa singane madoda. Hayi hey, Makela. Hayi Dlamini, hayi hayi Dlamini, hayi. Ukudla kongaka kodwa yini uyaphila kehla. Right. Yena msebenzi uzoqalisa la. Isibile sithuka sendoda yakho. Awu usenzeni manje ubani? Hey, man. Man. Makela. Phuma wena menza. Makela. Kahle manje yiyo ke nayi nayi into eyenza ukuthi ungezwa. Nayi into eyenza ukuthi ungezwa. Ngizufaka lezi zinto kumemeza kumemeza kaningi la eduze kanje kwangizwa. Oh, ngizuganga nangu uDlamini la uyabuza la. Oh, sanibona. Hey wena ngibingelela. Uphi? Oh, bagcine izolo sibuye ehlathini. Oh, manje kwabuya ehlathini wena wabuya wedwa abanye benze njani abantwana? Hayi Mageba. Sithe masibuya umfana wababa lo uvuka. Uyena uthe bona bazonqamula ehlathini ngoba mina ngibatshetha sihambe ngomgwaqo. Wabona ukuthi yami indlela ithatha wona. Kwenziwe yini ungahambi nabo wena? Caca usoba nje impahla yembusweni. Dase ngeyami indodana. Hayi ubudomu welo kundaba. Ubudomu obenza ukuthi ebuye yedwa umfana wami ubudomu balesibhubhu sakho. Angithi uyamuzwa uthini lo wami uthi ngithe mina sihambe ngendlela yena wathi aphume ehlathini. Ikona kokwenza ukuthi agcine ngena lapha ngobuphuphu bakhe. Asazi ukuthi ukhambele futhi ibizo noma lezinjani kodwa into ithi ngesiZulu manje wena indaba okufanele ngabe uye kuyona wena manje kumele ngabe wena uye epolice station uyofuna umuntu olahlekile. Hayi lapha. Hayi ngiyakuzwa Makeba, ngiyakuzwa mfethu, ndoda mfethu. Angicela indodana yakho le ngiphelezele lapha. Obiyona ufazi uqavile ukuthi sambe naso uvula lecala la. Uyofaza laphana wena uyabuya la. Silo sikanjani? Engasizange silima madoda somfana. Hey. Lomfana umhambisa yonke indawo manje. Hamba cala nomakhelwane. Insabi yele Dlamini ungayenzi lento ungenela ngokulimaza ngelinye ilanga. Wema. Hawu ungasala kanjani uyangazi nje. Hayi bo. Lesa sigameko lesiya. Hawu awukahle. Yini manje inkinga yakho awukahle nawe mfethu awukahle. Ha. Hayi bo phela nawe ehlisizwe awu. Ucabangani usiletha la? Ongishilo nje ngathi ngikhathele kwanamhlanje kuphela oh ey ume nawe uyakuthanda ukuba igwala. Eyi. Hayi bo Makhosi Uyaphi manje? Mawubese kunesinazo lana si right nje. Hayi bo Makhosi. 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 Uzwani Makhosi? Makhosi! Makhosi uyaphi? Uyaphila. UJehova uyaphila. UJehova. Ngena. Awu, sawubona mafu ndodakazi. Sanibona mfundisi ninjani? Niyaphila kodwa. Siyaphila, siyaphila. Awu, ngixolise phela ngikwazanga ukuphumelela lapha ephathini yakho yezifundo zakho zoqobo. Hayi khululeka mfundisi vele angizele lokhu namhlanje. Awu ngiyazi ntombi. Phela kwamele ngixolise ikakhulukazi njengoba noma wakho engidonse ngendlebe nje. Kwasho ukuthi umsebenzi kaJehova ime ngenhla. Awuhlale phansi ke ntombi ke ngizwe ukuthi ungiphathele ziphi namhlanje. Oh, hey. Mfundisi, njengoba wazi ukuthi nje sengiyigogodile-ke izifundo zami zobuntatheli. Lisho uliphinde. Hhayi-ke mfundisi-ke ngizocela umkhuleko kuwena wokuthi ngihambe phela ngiye kulela hlathi elimnyama. Ngothi ungathi indaba yalezi dumbe kuthiwa sezatholakala khona. Kanti vele mfundisi nobuthongo nje abehli, ngihlala ngiphupha ngicabanga njalo ukuthi mhlampe kukhona okwenzeka ngoSandile. Hleze mengifika lapha ehlathini kube khona into encane nje yokufakaza nengingayithola. Kuze namaphoyisa phela akwazi ukuthi enze ubufakazi ngawo. Ewu, lo mafu ntombi, uyazi ukuthi usakhuluma nje ngaleyo ndaba yelo hlathi. likaSathane lesihogo. Kukhulu lapha kahle kunzima. Kodwa ke ntombi ke angeke ngikuvimbe. Into ekuzomele ngiyenze ukuthi ngikuphe umkhuleko unamandla. Isiguqo sangempela ukuze ukwazi ukuthi ufike laphaya wenze izinto zakho ziphumelele ntokazi. Kuzomele impela ukuthi sithandaze sikhuleke kanzima. Kumele ntombi. Hey. Nomafo. Awu detective. Vakashelwa wena namhlanje. Hayi, khona. Cha. Ngithi angibongela nge-degree. Usebenzile. Ngiyanizwa nje ngikhuluma noSokhulu. Kodwa Sokhulu yenza kanjani nje? Ungamvumela kanjani noma futhi aye kuleli hlathi? Ndodana. Cha. Wena wazi kahle ukuthi nginama cases amaningi abantu abadukile kuleli hlathi. But wena uvumela noma futhi aye kuleli hlathi? Ah, Sokhulu. I'm a qualified journalist. Nginawo wonke amandla namalungelo okungivumela ukuthi ngihambe kuleli hlathi. Oh, okay. Journalist. Lalela-ke. Masingakufica kuleli hlathi, amaphoyisa engakafiki. Sizokubophela uphazamisa ingalo yomthetho ibisebenza. Kuyafiwa lapha. Sokhulu, angeke ngibe khona namhlanje for isidlo sasebusuku. Kulungile ndodana, uhambe kahle. Sokubona ntambama. Ndodakazi, ake ngikuphe isigubhu esinamandla nawe ukuze uhambe unikele into yakhona uJehova enawe. Ake siguqe sikhuleke ntombi, sibone ukuthi uNkulunkulu usiphatha. Oh, sengiyakukhumbula Shana. Next. Ay, too slow, ngeke. Kuthi next one, hayi ngeke afikile la. Ngeke, thathele wena. Baningi abantu engidila nabo. Hayi, ngokuphendula, ingane yami ethukile la. Babuba lena eqamuseni wena. Ngeke kudla mina, ngiyasiwa le ndawo, kudla mina isibongo. Oh baba ngangubani ohleli? Indodana yami ihambe lokhu ihambe kusuke ekuseni. Izo, ufana uyafana, waza ukukhuluma. Wazi wena wazi yonke into. Lo mfana wazi yonke into. Uthi umfana wami la bayahamba ehlathini lapha, bayothi bayozike, bayozike. Khuluma mfana, khuluma mfana. Ngabe le nto lehlathi okhuluma ngayo, ngabe lishisha amagazi. Lona lodwa lehlathi okhuluma ngalo, lona impela. Ngabe ngigcinele ngokubona, ngike nambuzo mhlawumbe. Ngizokhuluma into ngiphinde nje ngithi uhambe izolo ekuseni lo mfana akasakhuluma kube manje. Shange, awukwazi ukubona Sokhulu. Wewe ngingabafika ngithi kade ngi-late shift. Izwani mfana ukhuluma indaba zezomjolo mina ngizofuna ibaleke kangaka. Yini eniyenzayo? Ngibhizi mina ngizofuna icala. Hayi, izwani wonke uphethe miyela hayi we. Ntombazane, ngifuna icala elibalulekile la. Oh, okay baba. Ngicela ukuthi sa- Hayi asambe ngeke. Uyajwayela ukuba ubhizi la. Hey, wentombazane, wentombazane. Wo. Zuku, ivale Zuku, ivale. Awukwazi ukuthi ufike e-ofisini lami uhambe nemdikeli. Izwa nje, umsebenzi awukho. Yonke kahle ehlathini legazi. Manje udetective Sokhulu njengabafundi nje. Lalela-ke Zuku. Uma ngabe ukuthi udokotela akusemlungile, ngiyomshiya. Mnumzane. Hey. Ngilalela. Ehlisa umoya. Ehlisa umoya mnumzane. Igama lakho sengiyalazi, sengazi yonke. Yonke into eyenzekile isikunika, senalo ulwazi. Into afanele ukuthi uyenze wena, ehlisa umoya ungithembe. Awungichazele nje ukuthi kahle kahle kwenzakaleni ngedodana yakho. Into eyenzakalayo lo. Uya lo mfana lo, ngiyamthuma lo mfana, ngithi akahambe lapha ayongithengela impahla, uyosuka lapha uthathe izinto lo mfana lo. Aqonde ehlathini lo mfana wamakhelwane. Igama lakho ngibonga mlazi. Bengicela wena mnumzane ukuthi wehlise umoya. Igama lakho ngimina. Alinqamuli lona. Mina alidabuli lona. Ngeke uze lidabule. Ngithembe wena. Themba amaphoyisa. Hayi. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ukuthi indaba yanjuluyisa. Ehlisa umoya. Ngiyasazi sengidodana esiqobo. Ehlisa umoya. Ngizoqoqa konke. Lonke ulwazi, bonke ubufakazi. Ulwazi engizobuya nalo. Ngizokuthembisa. Ngizokuthembisa. Sho yini? Basuke kanjalo ukuthi amadoda ikhona Biza ngikholwa kwaqolidala le phoyisa. Izinto ezifana njengalezi azingihluphi. Ngikuthemba. Masemba masengibekile kuwena. Sithi indodana ibuye. Sisho. Angibuyela kuwena nje, ngibuyela nodaba kuwena. Angiyakuzwa umthetho yakho. Mhla ka-22 November 2023 seMaritzburg ehlathini legazi ngizokwenza ucwaningo ngalabantu ababulawa la njalo, including Sandi. Kulelo hlathi lobumnyama. Agoda njalo uthenga phambi sami segazi xa sichitha isikhathi esidlala. Ngiwaphelela kulumnganami, ngiwaphelela kulumnganami. Hawu. Sandile! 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 Noma ngicela usize! Sandile! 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 Kulelo hlathi. Gaza. Unalimade ngijakethi ngamona hlathi. Impi siqalile. Hlasela! Njengoba isishilo indlovukazi. Ayihlasele! Kade ngililindile leli thuba. Unezinto ezimbili okuzomela ukhethe kuzo. Ukufa noma uzomunye wethu. Umenzeni uSandile wena mthakashana? Lezo uNkulunkulu uzokujezisa. Ukhuluma ngamuntu. The one and only mighty God. Yezike, leso umkhonto wami. Sandile! Sandile ngisize! Ngisize Sandile! Yezike, mthatheni. Imfanele etholele mfake. Sobona kayikusasa. Ahleli phela ezinye ingane azihleli ngihleli. Bengakafiki. Uma manje uma uthi akukho kusho ukuthi ngiphile phela manje. Ubehambile nawe wavakashela ugogo sozobuya kusasa. Makhambule le nto manje nayo uyayibona-ke le nto. Angifuni uba ngathi ngiyathetha nani kodwa nawe uyibona into eyodwa. Uyabona manje le nto ngizwa mina ngifuna ngabe wena uyishilo. Kumnyama manje nikhona ngaba ingane ngaba yikho ngesikhathi. Ngitshela zingane. Ngiyakholisa wami ukuthi akutshelanga kodwa umntwana uzobuya kusasa baba. Hayi. Ngixolele myeni wami. Lezi izinto sesizibuka angifuni lo ngihlala ngithetha njalo ngento eyodwa. Hlezi ungawungafuyi lapha sozingela. Asihle baba. Noma afa naye futhi. Hawu kodwa myeni wami asikwazi ukudla la ekhaya. Hawu. Ungikhuluma ngami uzwakala. Odlamini bafika bazenzela la edaweni sami. Hawa ukhuluma futhi. Xola, yobe ma, yobe. Asihle baba. Voicemail. Nomafa, kanti ulaphi? Ma. Yazi ukuthi ngiyasola ukuthi ngikuvumeleleni ukuthi uhambe kulela hlathi. Buka nje manje. Asithandazele ukuthi usafe la ukhona. Asithandaze ngempela ukuthi usafe la ukhona. Umhanda. Your call has been forwarded to an automatic. Lihle. Ukhuluma nani mntanami? Awushongo ukuthi noma ufika gogo wakho? Yebo kanjalo. Bekwamanga lawo. Ngimfonelile ugogo wakhe wathi noma mafakazi angazalibhala. Ngicela ungitshele iqiniso njengamanje. Uphi uNomafa? Ngiyakucela ma ngicela ungadini. UNomafa ungidonse ngendlebe wangitshela ukuthi angasho lutho ngale ndaba ma. Ma uNomafa uhambile waye lapha ehlathini okwenza uphenyo lwakhe mayelana Ima, ima. Uphambene. Ungangivumela kanjani dadewena aye kulela hlathi? Uyazi ukuthi ubaba wakho uma engathola ngalokho engakwenjani? Ma ngiyacela ngiyacela ngicela ungamtsheli ubaba. Ubaba uyamazi naye uzongishaya ngiyacela ma ngicela ungamtsheli. Kokusiza mntanami ukuthi uthandaze. Kokusiza ukuthi uthandaze. Lepetsi, hlapetsi, legapetsi. Okepetsi, kulopetsi. Ombepetsi, cipetsi, kapetsi, lapetsi. Kopetsi, hlapetsi, legapetsi, lepetsi. Ngiyathemba niqophe konke okwenzeka izolo. Lesi isiqalo sempi. Kuzomele simbulale kwalo mfundisi nyana wabo. Ndovukazi, cabanga ukuthi kuzoba lula ukwenza lokho. Kulula kakhulu. Nina kunento eningayazi. UPastor Kenneth wake waba omunye wethu phambilini. Manje kukulula ngiyamazi lapho ukuthi ngakhona. Niyasebenza lana noma niyaganga noma busy niyadansa lana noma nenzani? Ukapteni ngathi angikwazi ukukhuluma naye. Udideka kabi. Lalela la sipho. Lalela la. Sekunamacala amabili la esendlini. Kunabafana ababili asebedukile la kuzosebenza. Ngifuna ukuthi wena njengomholi uqoqe yonke i-tax team, uthathe i-detective zone, shaya. Unikele lapha kule hlathi. Ngenkulu inhlonipho kapteni. Ivale. Kungani ungasibona mina kuleli hlathi? Niqoqe bonke ubufakazi balento yonke le yenzeka lapha kule hlathi. Ibuye ngizokubeka etafuleni lami. Ngifuna ukuthi kusasa uma ngifika ekuseni bonke ubufakazi enibuqoqile ngaphandle lahlathi ube selapha etafuleni lami. Sizani sokulu? Sesizana. Please, gcina ungalenzi iphutha. Ngebhadi angizukuba khona mina lapha. Kune-meeting okumele ukuthi ngihambe ebalulekile and angikwazi ukuthi ngingabe khona. Kapteni, wathi ifunda kuthina khona into eyenzakalayo kuleli hlathi. Sokulu, thatha ithimba lakho lamaphoyisa linikele lapha. Lifike niqoqe yonke into lapho ukuthi lapha kwenzakalani. Sizwa? Bengicela kapteni, and nakasase ngibizele u-officer Zungu. Hey, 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 hey. Hey, ngifuna lento engiyishoyo bese ngifike. Nyi, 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 yonke lento engitshela yona, doti lo. Zange lento engiyishoyo. Sizwa? Akucaci ukuthi namaphoyisa noma noma. Sizwana sokhulu. Ngithemba ukuthi sizwana. Uphi lo? Uphi lo? Uphi? Wemez! Mihle! Yebo, yebo. Me, umthetho khona nina. Ningenza la. Nini nizolo lami ngikhulume kahle nani ngomoya wesonto nganibuza kahle ngokholwa ngithi uphi uNomafa nathi nina uNomafa uhambile kagogo. Uphi uNomafa? Sule sikandaba. Umuntu onolwazi lokuthi uNomafa ukuphi nawe. Baba, uNomafa. Hey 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 hey. Angiphinde futhi ngibuze umbuzo. Amalimi nje ngikaze ngimzwale mina umntwana onamalimi lekhaya. Uphi uNomafa? Baba, usumazi bathethise kanje abantwana. UNomafa uhamba izolo wayehlathini yophinde ngecala likaSandile. Uthuli wena uyayazi yonke le nto. Le nto ngamacala osandile le uthuli uyayazi awungitshela uyikhuluma mina. Cha myeni wami, akunjalo baba. Nami ngizwe ngolihle ngaphambi kokuba siyolala myeni wami. Baba ngizamile. Ayi yebo. Baba ngizamile ukumnqanda uNomafa. Kodwa akazange angilalele uvele wancaba baba. Uyamazi ukuthi nawe unenkani kanjani. Usele investigation le ebalulekile. Into bekumele uyenze ukuba ufuna ukuzama kwangempela. Ufuna nje ukuzama okuphelele bekufuna wena ukuyeke laba la la. Uze kumina uzotshela unoma uzosho ukuthi baba uNomafa akekho uye endaweni ethile. Ekuthule wena. Uhambile wena umenzi waye police station lapha. Magebe, ngimtholile umphathi siteshi wabe seyangazisa ukuthi icala uzolidlulisela ku-detective Sokhulu ngoba uyena phela ophethe amacala okuduka kwabantu. Yabona le nto yokulahleka kwale ngane lena manje. Yabona le nto. Lo mfana lo msholo uphoyisi lokho njani? Lo wamfundisi. Yebo baba ngiyacabanga. Hayi wena, awuhambe wena, awuhambe wena. Eyi Paulina madoda. Myeni wami, sungazikhuluma kangaka nengane. Ingane zami phela lezi. Habe, hayi. Cha, ngeke, ngeke nje. Ngeke, ngeke ngikwazi. Hawu. Mesh, Magebe, mina nawe siyahamba manje. kunjalo Magebe? Siyothungatha uNomafa sofuna sisimthole mina nawe sobabili. Okay Magebe. Zungu, hlala. Nayi case. Sekuphinde kwaduka abafana ababili ehlathini. And mina manje ngikhathele lokudliwa ukapteni. Ngendaba yale hlathi. So njengamanje nizohamba niye ehlathini, nizothatha imoto niye ehlathini. Niyoyenza investigation. Kusasa ekuseni nibuye nobufakazi. Into ebethulile. Ungasithumela belahla igazi. Sobabili nje. Ekugcineni yonke le nto ngisho ayiphumile. Mina kapteni. Okay, detective, sizokwenza njalo. Yeah. Njengamanje abazi mina. Aba Awutshela. Uma lesi ngiqamtshela naye. Kwami nangimazi ngisandile. Njalo uma ulethe thi ngikhuluma ngisandile. Usandile wena. Bakushintile labantu. Awuyena lo muntu ocabanga ukuthi uyena. Mangayini lo muntu ocabanga ukuthi uyena kuba? Sandile, khumbula wena uyusandile Mngadi. Sandile Mngadi, sasikhula ndawonye. Angikaze ngibe usandile mina. Mina nguyengwane. Indoda ehloniphayo la ehlathini. Indoda enamandla nehluku. Sandile, uyakhumbula mina nawe sasithanda ukuzodlala kuleli hlathi. Sithanda ukuzodlala kuleli hlathi kwathi ngelinye ilanga sidlala mina nawe amapatilizi. Wahamba uyocasha uphindanga wabuya Sandile. Khumbula Sandile, sase senza isivumelwano mina nawe segazi. Sandile, veza isandla sakho sokunxele. Veza isandla sakho sokunxele. Together we walk. Together we talk. Together we wash one another's hands. Lihle, ebo, sizoba late ke namhlanje ngane yami. Kwangathi awukalungi nje. Asilungisele ke enkonzweni phela namhlanje angifuni ukuphutha inkonzo kamfundisi. Lunga mntanami sami, hayi. Lihle. Lihle mntanami. Kwenze njani ngane yami? Akusona isikhathi sokukhala lesi mntanami. Isikhathi sokuthi sibeke konke uNkulunkulu. uNkulunkulu yena ozosithalela ngane yami. Kodwa ma iphutha lami lonke leli. Sekuthiwa ngimvumele uNomafa ahambe ehlathini ngaba angabasikho Cha mntanami. Hayi ngeke manje iphutha lami. Uyazi usisi wakho unekhanda eliqinile. Ngakho-ke nje siyenkonzweni mntanami ungakhali. Uyezwa ngane yami? Okay. Okay. Lunga-ke mntanami. Hayi uzongifica endlini-ke mntanami. Okay. Weshana. Zungu. Ngabe uyayikholwa wena lento ekuthiwa yenziwa kuleli hlathi? Angiyikholwa nakancane nje yabona. Amampunge lawo. Ukuthi ngaba khona umama le ndawo enothakatha angabulala abantu. Mina ngibona ukuthi umaligaju nje lo ujuqula abantu balahle lapha ehlathini. Anazi, mhlawumbe ukhona. Hayi, angikholwa nje. Yini le? Angazi. Hayi, shuthi akukhulumi. Kodwa ngangcono kube kuthiwa sihambe nosokhulu. Singabantu besifazane sodwa la. Sizokwenza njani mahlangana namadoda futhi asenzakalisa? Sokwenza njani? Asiyidingi nje kodwa i-backup yasokhulu la. Si-backup thina qobo lwethu. Phela thina singabantu bomthetho. Futhi siqeqeshelwe lokho. Ingalo yomthetho phela yinde kabi. Akukho okudlula ingalo yomthetho. Eyi naleli hlathi limnyama kakhulu. Kufanele zenzeke lezi zinto ezenzeka la. Niyayizwa kodwa lento engiyishoyo Shandi? Shandi. Nkosi Jesu, thalwe zinto zonke wakunqoba. Awu Mageba. Nkosi. Awu. Ah, hey. Asixolise insizwa kithi hey siyakuphazamisa siyakubona ukuthi hayi umuntu olungisayo la kusho ungihlelelisi. Hey, uMageba. Hey, ninjani kodwa? Sikhona baba sikhona kunganjani makuwe? Hayi, asolutho. Eh, Mageba siyaxolisa kakhulu baba. Umthetho wakhona kunodatshana la esingalo. Indaba yokuthanda ukuthi ngibheka kwakho. Uhambe wakho uyesikhathi. Ngabe singamthola. Oh. Oh. Phela wemageba siyesaphila ngezi lenkosi. Hawu ameni. Cha, Zulu. Umfana ubesebenza ebusuku izolo. Ngicabanga ukuthi kodwa manje yizikhathi zakhe zokuthi aqhamuke. Seyaqhamuka noma kunini phela manje. Kodwa uma ngingabuza nje Mageba, angabe yonke into ihamba kahle? Hayi. Ngabe ngihlela amampunga impela mangathi kuhamba kahle. Awu. Ha, kuhle impela. Nawe uqhamuka. Ya, ukahle. Awubuze la ndodana angathi khona uMageba la. Angathi uthi khona inkinga ethile khona. Awuzongizwisa la. Eh. Awu hey. Baba Mageba. Hey, Nkosi yami, baphila baba. Tshelwa yini? Hayi, ngizwa ngimuhle kahle la inhliziyo yami igaya ibuzi la. Ngihamba ngalowo daba lolu lendodakazi yami. Ubaba ngabe ukhuluma noma Ya, impela. Uyena impela. Yazi baba uNomafa ngikhulumile naye ekuseni. Ngikhulume kahle nawe uNomafa. Kepha konke kade ngikhuluma nawe kushayindi. Kodwa-ke kunamaphoyisa amabili esiwathume ngapha ehlathini. Ake ngizame ukuthola wona ngizwe ukuthi yini ayithola. Mhlawumbe khona ngazintombi. Ewu, ngale ndaba yendodakazi yakho. Officer Zungu. Officer Zungu, ukho? Are you copy? Kwenzakalani la? Hayi ngeke. Mhlawumbe ngeke yenzeke. Uthini lapho? Uthi mhlawumbe ngabe khona into eyenzekile lapho. Uthini? Awukho umuntu engizoyizwa la. Umuntu engizoyizwa lapha. No, baba uNomafa ngamfaka i-check. Ngiyacabanga ukuthi iyona engasebenza. Asambe. Phuthuma. Nihambe kahle madoda. Hlobo zokumthanda uNkulunkulu. Amen. Ngane zikaNkulunkulu namhlanje kusa nje ekuseni nginomuzwa phakathi kwendlu kaJehova engiwuzwile ngoJehova. UJehova uthe ngikukhumbuze ukuthi uyanithanda. Haleluya, thanda ngokukhuluma. Haleluya. uNkulunkulu amuhle njalo. Uzohamba nathi noma sidlule esigodini sethu nokufa siyongesaba. Namhlanje hlobo zokukhonza uNkulunkulu ngithengilele ebusuku ngakhumbula hey enye indaba enhle. Haleluya. Kunamahubo amahle amnandi athi ngasemifuleni yaseBhayibheli sahlala khona sakhala saphanyeka amahambo ethu ezihlahleni nasemnyezaneni. Haleluya. uNkulunkulu kuzomele nazi ukuthi uJehova unathi, uJehova uhlale nathi, akasoze silahla. UJehova azalwane. uJehova. Jehova. Ngcwele Jesu. Bazalwane. Bazalwane. Ngegama likaJesu, ngegama likaJehova, uNkulunkulu emuhle njalo. Asiyifuni imoya emibi phakathi kwesonto. Fire! Fire ngegama likaJesu. Fire ngegama likaJehova. Fire ngegama kaNkulunkulu. Haleluya. Fire. Fire. Ah man, ngiyibonile lento yenu. Ukube ngithe hambani noyengwane, uwenga, la ufike wenza lo msebenzi. Lethani intombazane, akusenapha nanesikhathi. Waza wena, intovukazi lento wena. Le nto lena ayisebenzi le mfana. Ngicabanga ukuthi ngiyathemba. Mina sengihlangana lapho ngifuna umuntu odukile manje wena. Hayi, lezi zinto lezi. Yini manje wena? Yini manje wena? Ngithe sala lapho wena muntu, sala lapho wena. Wazini wena nto? Babusuku, babusuku. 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 Nansi check isanyakaza. Isanyakaza. Yabona ke uma seyinganjena ikhomba ukuthi-ke siyamthola ke manje la. Asihambe, asihambe. No, babusuku. Angikwazi babusuku. Babusuku ngeke uhloniphe. Angeke ngikwazi ukuhamba nalo. Angikwazi ukuphinde ngibese wena uthela usale. Ngisale mina futhi wena ingane uthini wena mfana? Babusuku. Kumele ngiphuthume. Uyibo. Nawu manje mina Ngekeni! Ngekeni! Ningisaphi? Ngekeni! Nomafu namhlanje usuku lwakho ukuthi ufe. Kumele simbulale. Ingakagcwali inyanga, ingakahlangani. Kumele sithole amandla ngegazi lakho. Sithole amandla ngegazi lakho Nomafu. Ngithi yengwayo, bulala uNomafu. Kodwa wakho. Together we walk. Together we talk. Yengwayo, ngithe bulala uNomafu. Together we walk. Together we talk. Together we want us another hand. Together we walk. Together we wash one another's Ngiyathembisa ukuthi ngingumngane wakho ngizobuya. Together we want us another hand. Kubani ke phela? Kubani? Wena uyengwayo, indodana yami yesibili. Ungazovuma ukuhlala uNomafu, umuntu ongamazi. Sondela la kumina. Ngithi sondela kumina yengwayo. Together we walk. Together we want us another hand. Together we walk. Together. Kuzomele kube khona. Ndodana, akube khona okwenzayo. Bandla likaJehova. Bandla kaNkulunkulu. Ngicela sibambaneni. Sibe moya munye. Sibe nhliziyo enye. Singavumeli osathane nemoya emibi ingene phakathi kwethu izosiphazamisa. Ah. Sibambaneni sibe mbona munye singavumeli lutho oluzongena phambi kwethu. Ntombi, awuvumi ingoma ntombi, awuvumi ingoma ntombi. Fire! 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 Sandile! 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 Sibaleke! Uphi uNomafu? Ngithi uphi uNomafu? Manje! Phumani nomfuna nibuye naye. Ngithi manje ngimfuna la uNomafu. Kolobhejana. Nkosi ngigcinele wonke umndeni wami, ugcwalisele konke okushilo ezwini lakho. Nkosi ngigcinele wonke umndeni wami, ugcwalisele konke okushilo ezwini lakho. Ngoba utheni uzohlala nathi, awunoma nzima wena futhi uhlala nathi. Awungoba uhlala uhlezi nathi, awunoma nzima baba wena uhlala nathi. uNkulunkulu mdali wezulu nomhlaba, cela ungigcinele ubaba nomama, kodwa ungakhohlwa isisteri lami, bese ungibusisela ubhuti omdala. Ngoba sekudala abazali belokhu bewabevuka nathi, ebewabevuka nathi, oledi lokhe liphusha nathi, imali lovuka njalo ekuseni, lambeli yofuqa isibani, ntambama ushukhe sizobuya nemali, sonke sidala sijabule. Nkosi ngigcinele wonke umndeni wami, ugcwalisele konke okushilo ezwini lakho. Nkosi ngigcinele wonke umndeni wami, ugcwalisele konke okushilo ezwini lakho. Ngoba utheni uzohlala nathi, awunoma nzima wena futhi uhlala nathi. Awungoba uhlala uhlezi nathi, awunoma nzima baba wena uhlala nathi. Noma ngabe izindlu zodaka, kodwa laphayana kusekhaya, noma nondaba bengahlika, kodwa umdala utheni uhlala nathi. Noma ngabe izindlu zodaka, kodwa laphayana kusekhaya, noma nondaba bengahlika, kodwa umdala utheni uhlala nathi. Nkosi ngigcinele wonke umndeni wami, ugcwalisele konke okushilo ezwini lakho. Nkosi ngigcinele wonke umndeni wami, ugcwalisele konke okushilo ezwini lakho. Ngoba utheni uzohlala nathi, awunoma nzima wena futhi uhlala nathi. Awungoba uhlala uhlezi nathi, awunoma nzima baba wena uhlala nathi. Ngoba utheni uzohlala nathi, awunoma nzima wena futhi uhlala nathi. Awungoba uhlala.